Bafowethu nani bodadewethu, eqinisweni baningi kakhulu abantu abafuna ushembe. Makukhona umuntu nibuka la kwi-comment section ofuna ushembe noma ofuna ukusizwa ngento emayelana noshembe noma obuzayo nje into emayelana noshembe, mphenduleni nenaziyo nimsize, ngoba angikwazi mina ukuthi nginganaka ama-comments. Yabona kusho ukuthi ngagcina phela indaba enkulu idinga indawo mangizolekhwane njalo nje ngibhizi kwi-comment section, kanti kusamele si-edit okunye sifake okunye, so inqola iyahamba yaphambili. Ngiyacela ukuthi nje nonke nikhululeke ukubaphendula abantu, kodwa nibahloniphe, nibaphendule ngomoya kaNkulunkulu, ningaxabani nje. Kodwa nazi ukuthi isikhathi mina sokuphendula ama-comments siba sincane kakhulu. Ngiyacela nje nikhululeke nibasize abantu, ngiyabonga.